amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina Sahlangana babukeli emakhaya wenzakathi babukeli emakhaya ikhona-ke namhlanje futhi khona lana eKapa lodumo babukeli emakhaya endlini yakhe elasi eKapa lodumo enye ibranch yakhe futhi enye isegoli babukeli ukhona futhi babulembede khona lapha eGoli babukeli ukhona babulembede eGoli uyatholakala kwi-branch yakhe umkhulu nayeni la eCape Town siyambona futhi ufikile ukuyona ake simbingelele babukele emakhaya sine simamukele futhi umkhulu sawubona mkhulu sakubingelela kunjani mkhulu sanibonani balaleli yebo mkhulu ngabe ninjani nisaphila emakhaya siphile mkhulu njani wena mkhulu siyaphila nathi yebo hayi khona la eKapa lodumo yebo mkhulu nilanga libalele yebo sengithi ke ngichazela ngokuthi ke ulembede uhlala ekhona lapha eGoli yebo mawufuna ulembede uzokwazi ukumthola eGoli enambeni ezoshiwo la efonini yebo mkhulu uyayithola ku-YouTube inamba kalembede ungabe usalokhu ubuza kumina qonda kuyena enambeni yakho ukhulume naye ngoba konke kukhona kulembede yebo mase ngithi-ke ngomhla ka-15 futhi ngizobe ngise-Monflair khona ibranch engiyoyivula khona yokusebenzela mina futhi yebo mkhulu sekuyibranch yesithathu leyo yebo mkhulu ke manjena-ke uyakhuphuka umsebenzi ke manjena-ke ngiphethe nje intelezi eyokupheka intelezi uyayikwaya uyikwaye igceke lonke yebo mkhulu intelezi ikhipha imimoya engasile kodwa-ke lokho engikufaka la ushukela obrown yebo ushukela obrown lo bese ngithatha le ntelezi ngiyifaka la kushukela obrown bese ngiyahlanganisa ihlangane bese-ke kuyachelwa ngayo le ntelezi intelezi echelayo le ekhiphe iy'lwane ikakhulukazi imikhovu otokoloshe yonke imoya emdaka engaba khona egcekeni ngiyikhipha ngale nduku yebo mkhulu iyona induku ekhipha otokoloshe nekhova esuke lisegcekeni yona le yebo ayibheki zonke lezo y'lwanyana ey'bhedayo ngisho iy'nyoka ey'segcekeni zikhishwa yile nto noma yini njengakuthusa ey'segcekeni ngabe yiy'nyosi hawu le ntelezi yami ishaya ivale yonke leyo nto yebo mkhulu ngoba ukwakha umuzi wemadoda kulukhuni ungezwa kuthiwa kwakhiwa imizi ukuyakhiwa kwayo kunzima yebo phela sakhe nabantu benza iy'nto ey'ningi bagange ngeminye imizi yebo mkhulu kodwa-ke le ntelezi-ke iyona ikhipha yonke imimoya engasile imimoya emdaka yebo ikhipha ishaya ivala ayibhekani nesilwane into esilwane ishaya ivala ichithe yebo mkhulu kosilwane saganga lekhaya ngoba kuze kuphinde kwenzeke phela ukuthi iy'lwane lezi gcine zakhe isichitho phakathi kwegceke kugcina sokuxabana unkosikazi ney'ngane kanti yini na isilwane esilekhaya esakhe isichitho kuxatshwane egcekeni kube ngathi kuyaliwa kanti isilwane yebo ukuthi ngelinye ilanga sekuthuka umfazi uyabaleka mhlawumbe kubaleka indoda yile silwane sakhe isichitho ukuthi kubaleke ngisho umfazi kubaleke ngisho indoda usuyaba wena usuthi uyolanda umuthi enyangeni oyisikhafulo umuthi wesikhafulo awusasebenzi yini na kukhona lesilwane ekuyisona esichitha lo muzi ukuthi ungabi khona yebo wena umfazi wakho uxoshwe isilwane mhlawumbe isilwane futhi silala nomkakho mhlawumbe lala nendoda unkosikazi akasayisi indoda yakhe mhlawumbe indoda isamuza umfazi indaba yalesilwane wena lokuthi inkunzi ayivuki kuwena kanti inkunzi iyavuka ile silwane esomnakwenu esikulalisayo ukuthi into yakhe ingasebenzi ngoba yisona esifuna ukuthi sizwe amanandi
wena hawu faka indaba yakho. Sathenga imbiza ayisebenzi imbiza, kanti yini na uhlusha isilwane wena awuboni, kanti ikhiphe lento egcekeni ingabi khona ngoba yona lento ebanga ukuthi iy'ngane zixabane zodwa lekhaya, kube inyakanyaka lekhaya. Eziy'ngane y'bhunguke ubona iy'ngane ayisahlali ekhaya, ezinye y'bhema ney'nsangu zezinto ezimsangano nemisango namamahunga. Yile silwane senza yonke lento engalungile. Nemali uyayibona ayitholakali imali ukuze isebenze, imali awuyiboni, ithathwe lesilwane. Yonke into eyenzakala ekhaya yile ndaba yalesilwane. Manje wena awuboni kwenzekala ukuthi hhayi uyothwala uyokwenza lokhu, ngeke kwenzeke uma kukhona lesilwane la ngaphakathi. Khipha lesilwane ngale ntelezi ohlweni noshukela, umashayavale lo, umashayavalo nawubhekane lesilwane uyawuhwaya nje, uwuhwaye lonke igceke. Ekugcineni-ke masiyawubethelisa ubophe ngendwangu noma ngedwedwe, intwala nje engakanyana engangesipunu. Yebo mkhulu. Hayi siyasebenza-ke intelezi. Usho ukuthi okuwumoya nje mkhulu okusegcekeni, noma ngabe yini mhlambe, noma kukhethelekile ukuthi isona siphi uhlobo lesilwane? Noma ngabe yini into esilwane nje efakwa umuntu, Yebo. iphuma iyaqhantsha, ayikaze ihlalelana nalento engikhuluma ngayo. Ayikaze ihlalelane, kuzobethela-ke ngayo-ke ubopha amafindo mhlambe awu-5 lapha ekhoneni nalapha ngemuva, wonke amakhono uyibeke la phambi komnyango, uyibeke u-5-ke usulungile. Yebo. Isuke iyahlala-ke induku. Yebo, yebo. Iyona-ke le intelezi lena. Yebo mkhulu. Ngoba ningezwa kuthiwa kwakhiwa imizi bese ugijima uthi owakho umuzi, ngoba kuzothiwa kusasa usuthi wena hhayi asiyadivoza nomfazi. Kanti cha, isitefu esikhona sebanga namadivozi yile silwane esila ngaphakathi, wena awukwazi ukusikhipha uyihlalelwa uthi wanakho wakho umuzi omkhulu, isitezi. Nalezo sitezi ongabe usakhile ungadina usuhlala wedwa phansi, osazalele phezulu, welale phansi, mhlawumbe umfazi alale phansi, ulale phezulu. Yini na ixabaniswa yini? Yilesilwane. Futhi-ke lowo muzi uthi umuzi nje ongekho. Musunjalo uma ungasasondelana nomkakho selaxabana, iy'ngane egcekeni anisakhulumisani, yile silwane sibanga isithitho. Yebo mkhulu. Sifake isithitho isilwane, abanye bayinwaya emzimbeni, abanye bayinwaya, abanye bayihwebha emzimbeni. Yile silwane esifaka into engasiyo kubantu, sidlala ney'ngane, senza yonke into nesilwane. Khipha isilwane ukuze wakhe umuzi kababa wakho. Ya. Yebo. Hhayi mkhulu, ake siphinde sithole mhlawumbe ukuthi yini enye oyiphethe khona lana eKapa mkhulu, oyiphathela abalandeli bakho mkhulu, ngoba bahlezi phela bevivile abalandeli. Umuzwa mkhulu, nawe uyalazi udaba ukuthi bafuna izinto eziningi mkhulu. Ngiyiphethe intelezi. Yebo. Le ntelezi lena yinhle impela. Le ntelezi lena ikhipha uvalo kumuntu, ngoba uyabona uma ukuthi unovalo, yebo, mhlawumbe uvalo waphonswa ngalo, mhlawumbe kwenzeka noma kanjani, mhlawumbe umuntu wakho wakushaya ngenduku, mhlawumbe washaya umakhelwane ngenduku, usulokhu unovalo, usaba ngisho umfazi unovalo, uyaqhaqhazela, umfazi uma edlula nje uyaqhaqhazela, unovalo. Yebo. Khona intelezi ekhipha uvalo. Eqeda uvalo mkhulu. Uvalo, ungabe indoda ube novalo. Yebo. Yabo. Yinhle leyo ntelezi ngoba uma ugqume ngayo, hayi ikwakho ukuthi ube indoda emadodeni. Yebo. Uma unkosikazi uyisebenzisa futhi umfazi, noma ngabe futhi intombi ngoba phela ikhethele emuva. Yebo. Hayi, yakho into yangampela. Yebo mkhulu. Isuke iyahlala impela, yakho isithunzi kuwena. Ngisho emsebenzini ukuthi uma ukhuluma into oyikhulumayo izwakale ukuthi uthini. Ya, kungashiyo ukuthi hayi thula wena abale, khuluma indoda leya. Yebo. Yonke into yakho ekhulumayo iyazwakala, yeke umuntu eqondile uthi thula wena, akhuluma amadoda, kodwa nawe ubuye indoda ulula. Le ntelezi-ke iyakha isigqi kuwena, akekho umuntu ophikisa wena. Yenza zonke izinto, uyakwazi ukuphela ngayo futhi egcekeni. Okay, yebo. Ugqume ngayo uma uye ensizweni, uye emsebenzini futhi ungayigqumi, uyiphalaze, uyigeza. Ngabe igciki lakho
ikhala lakho futhi libukeke libe nesigqi. Yebo mkhulu. Iphalamende lifuna ukuzontshontsha lidlula leli liyawudlula igceke lakho alingeni la kwelakho igceke ngoba igceke lakho liqinile. Yebo. Ngoba ubona abantu bentshontsha nje kungena amaphala kwenzeke zonke izinto. Eyi amagceke alula amadoda. Yebo. Kanti uma indoda awuhlala namanye amadoda Akudodise mkhulu. akudodisa akutshela kwenzekani ungabi isithothobala sendoda lekehlele ekhaya ngoba phela hey Udlala amanye amadoda. udlala amanye amadoda Yebo. udlala abanye abafana. Yebo. Ohlangana amadoda uhambe mangcono etshwaleni. Yebo mkhulu uze bathini? Uze uthi amanye amadoda athini. Yebo. Azokutshela amadoda ukuthi umuzi wakho kanjani. Moloku uhlele ekhaya lapha uhlele unkosikazi lapha ayikho into ozoyithola. Yebo mkhulu. Uthola kona lokho. Ngoba phela kubalulekile ukuthi uma indoda phela ubuye uphume kwamanye amadoda uyokhuluma. Yebo Namanye mkhulu. amadoda uthi ukugaya nawe utshwala ukugaya lwakhona. Yebo mkhulu. Uma lokhu uhleli naye phela le ekhaya uzoba isidididi. Yebo mkhulu. Uzoba isidididi. Yebo mkhulu. Ufuna ubuphuma uhambe ungalokhu uhleli ekhaya sonke isikhathi. Yebo. Uzoba isidididi udlala abafazi udlale ney'ngane. Phuma uye kwamanye amadoda akutshele ukuthi hayi umuzi uphathwa kanje. Yebo. Ungahlali ekhaya ulokhu uhleli ngoba uzoba isidididi. Yebo mkhulu. Uzotitizela. Yebo. Bazokudonsa ngekhala. Ayikho intelezi yemizi. Intelezi yakha umuzi intelezi. Yebo mkhulu. Noma ungenayo intelezi hayi ayikho indaba yakho. Yebo. Ayikho indaba yakho. Yebo. Ayike babukele emakhaya nazizola-ke futhi ukuthi uyena futhi umkhulu wethu lona niyambona futhi ukhona la eKapa lodume. Ukhona babukeli udumba kaSibumbu, likhona inyazangoma nyazonyazayo, likhona iphara umuntu we-allowance ukuthi indoda yakho noma umuntu wakho othandana naye akunikeze phela okuyimadlana kalula nje, hhayi ngisho nakanzima. Babukele emakhaya kukhona ngisho umseshi inkunzi embongolo isakhona, kuyatholakala kuningi babukele emakhaya esikuphethe sinomkhulu khona lana eKapa njengoba sesifikile nje. Siphinde futhi simkhumbuzise ukuthi kwenye ibranch yakhe umkhulu eseGoli ukhona uBabulembede, uyatholakala babukele emakhaya. Uyatholakala uBabulembede. Babukele emakhaya-ke ake nisaleke ni-like niphinde futhi ni-subscribe ngoba sesiyaphuma manje sinomkhulu. Ningakhohlwa ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe mkhulu. Ake siphume sivalelise babukele emakhaya. Hhayi ake siphumeke. Yebo mkhulu. Nisale kahle-ke balaleli. Yebo mkhulu. Inkosi imbusise kodwa nilalele ukuthi kuthiwani intelezi. Yebo mkhulu. Inkosi. Yebo. Hamba nomantokomane ufambatsha makhuphuka amantokomane hayi still nodaba uzoza wena ungajahi ukhosikeja mfana sekhothi impembe yomini